Jesu Kristu Nkosi. Jesu Kristu Inkosi. Yonke phambi kwento ududuzile mvele ngokuhlala ngihlala eqobo ngisela eNaspoti okade ngiyofunda. Ngithanda ukubonga uNkulunkulu ube nami kwisikole ngifunda kusona bekunzima. Kodwa angisiza ngokukhuleka kakhulu uma ube nakho lokuthi avule imikhuleko uma siyihlalele nje singenzi lutho. Athi hayi bantwana bami wozani sihlaleni sikhuleke. So nami ngoba nalokho kuvule kumanje bangitshela ukuthi hayi uma kunzima esikoleni ngihamba kanje. Ngokubonga uNkulunkulu ngathola uthisha ozongivulela isikole esidila nama-skills. So bengingakhona ukufokhasa kuleso sikole. Bengumuntu othanda ukwenza umsebenzi wezandla, ukubhala nje bengingayona into yami. uNkulunkulu wangisiza-ke ngathathwa kuleso sikole. Kuthe last year kade ngenza i-first year, i-second year. Wangisiza uNkulunkulu ngathola iphepha ngoDisemba, ngathola iphepha lokuthi ngeke ngisasikhokhela i-school fees sengizofunda mahhala. Uma ubekhokha u-600 wamalume ephinde ekhokha no-600 wesikole, shuthi ubekhokha u-1.5 njalo, 1.2 njalo ngenyanga. So ngiyambonga uNkulunkulu, ngike ngabhekana nenkinga ekhaya eqobo, umama baba abanakho ukuzwana. So kade ngikhembile esikoleni ngaphucula ikhaya, wangifonela uma uthi mntanami kunzima. Ngambuza ngathi yini ma, wathi hayi ubaba usengishayile. Ngathi bekwenzekeni, wachaza-ke isitori. Bagcina sebehlukana. So ngibala lokho ukuthi mangihleli nabangani bami bekhuluma ngobaba bami, ngizizwe kumuntu ongenayo ubaba ngokukhuleka kodwa uNkulunkulu. Ngiyathemba ukuthi ngithula ngithwale ukuthwele. Angisize, ngiyabonga.